Iqiniso limsula lithi siyasaba. Istep sokuqala sokulungisa inkinga ukuthi ukwazi ukuyi-identify mase futhi uyayamukela. Thina as South Africans siyasaba samagwala. Angizikhiphi nami lapho ngiyazibala. Ngibuka ivideo kaBra Ike, uIke Khumalo, and uqinisile mayithi we have become so weak as South Africans that siconforma nayo yonke into. Noma sazi kahle ukuthi ayakhelwe ukuseve interest yethu as South Africans, but sizothoba nje ngoba siyasaba and samagwala. Uma ngibuza the Prince of Pan-Africanism ukuthi sinani alternative, because kubonakala ngazuthi iningi lethu alikho ready for a revolution. Impendulo yakhe uthe i-revolution is not an event, it's a process, and abanye bethu bazothatha isikhathi eside kakhulu ukwazi ukuvuka babone iqiniso. And it's a pity ukuthi abaningi abakhuluma ngalendlela engikhuluma ngayo noma babona isidingo sokuhlangana sizama ukuzixazulela inkinga zethu yilabo ababonakala ngazuthi ba right kuyona isystem, babonakala ngazuthi ba comfortable, labe kuyibona abasha ngempela, ibona ekuvela ngazuthi abanandaba. Ngisho ukuthi mina njengoba onganishelembe ngiyakhumbula omunye eza la ethi hey khulunyisa ukuhlupheka unendla. Nginabazali mina basaphelele, ubaba uyasebenza, bakwazi ukungipha ukudla, nginayo ekhaya, nginayo indawo yokulala. Ngaphandle futhi kwabo ngiyakwazi ukusurvive, mina ngiyakwazi ukuziphilela, ngiyakwazi ukwenza living kunanoma yini engiyenzayo. So ayikho inhlupheko engiphushayo ukuthi ngikhulume kanje, but akabe ngisidomo uma ngingaphika ukuthi uma ngicalaza emva kwami ngiyabona ukuthi istep esisodwa singangibuyisela ekutheni ngilale ngingadlile. And uma ngicalaza ngibona okhazini, ngibona abafowethu, ngibona omakhelwane, ngibona abangani bami abaphila kuleyo mpilo yokuthi ngempela bangazi ukuthi bazovuka ekseni benzeni. And iyangihlupha lo nto because nami i-decision eyodwa engathathwa eParliament engangenza ukuthi ngizibone sengilapho. So ubudomo ukuthi sihlale singezilutho ngoba nakho sibone siyakwazi ukusurvive kule system yencindezelo. But into ebhlungu kakhulu ukuthi labe kuyibona obona ukuthi basenkingeni ngempela, ibona ngazuthi balele noma basalele. And ibona bafuna ukukushaya kuqala uma ukhuluma ukuthi asihlanganeni kube khona into esiyenzayo, ibona bathambe yoboshwa kuqala. Iyona into ebhlungu leyo. But ke iqiniso lethi umzabalaza akusiwona wonke umuntu. Yes, nabelunga balwelwa ibona bonke, akusiwona wonke umuntu. Isikhathi sokuthi thina esiwoke, thina esiconscious, sizama ukuzi-identify bese siyazi organize, and then bese sazi ukuthi ithina esiyokhulula isizwe sethu. Noma ngathiwa siyasithuka but siyosibonga late. Kujwayelekile ukuthi amaqhawe athukwe uma esakhona, kuyoze kubatshaza ubuqhawe bawo mhlazane seshonile. Mina ngingedwe ekhaya, uma ngathiwa ngiyashona noma ngiyaboshwa namhlanje angathi uba uyobe khona ukugada ikhehla lapha nesalukwazi. Nginengane, nginendodakazi enhle engingafisa ukuthi ikhulele kwi-reality nje, but uma ngathiwa ngiyashona ngazi ukuthi kushuthi yobe ingasena baba. But ngiyakhetha ukuthi ngishone ngisendleleni yokuzama ukuyilungisela kunokuthi ngihlupheke nawo, because ngifana nomuntu osefile. Ithi le quote ithi our lives begin to end the day we become silent about things that matter. And if uyindoda and you have not discovered into that you can die for, that you are willing to die for, you are not fit to live. Isona sizathu lesi senza ukuthi sakhe i-AUM, i-Africa Unite Movement, engezosihlanganisa ngoba sizibiza ngeqembu elithize, but esihlanganisa ngoba sihlanganiswe usizi. Yabo? Angiphiki ukuthi nala kukhona abazongithukela lento engishoyo, but angibadingi labo. Ngidinga laba abalibona iqiniso lokuthi kuzomela kube khona into esizoyenza nawo. Uma sakhe i-AUM asixosha abantu ngoba nakhe egqoka umbala ongafani nowethu. Mina ngigqoka iskipa nayo t-shirt yami. Yabo? Akusiyona kuphela. And angiqalanga ngoba sekune MK. Ngayigqoka kudala because ngiyasibona isidingo sokuthi kuzomela sibe nendlela yokuhlangana, because lento esihlukanisayo ebalekile, into esihlanganisayo iyona ebalulekile. Yini esihlanganisayo? Usizi nencindezelo enamehlo yakhelwe ukucindezela kuthina kuphela. Iyona kuphela into ekumele ngabe yasihlanganisa. So i-AUM ngifuna
ibe nama volunteer yonke indawo. And nami ngoyedwa ema volunteer because asakhi into ezobala nama VIP esizoyibona seyinama celebrate. Sama activists sonke. Soba nama activists eMlazi, nama activists kwaMashu, naseMbali sinama activists eRichmond, iseXhobo, ise-Eastern Cape, ise-Soweto, ise-Katlehong, nama activists eDambuza, nama activists ePhoenix, nama activists eManzi Mtoli, yonke indawo. Sifuna ukuthi kube khona ama volunteer azimisele ngokwenza because ukukhuluma kuyona irevolution. Anginandaba ukuthi ngikhuluma into izwayo noma into emnandi yini. Okubale nje kukhona into engiyenzayo eshintsha impilo zabantu ngalokho. Angikwazi ukwenza ngedwa. Laba bazongithukela lento engisho bayeke lapho. Vele umzabalazo akuwona wonke umuntu sesikushila. Umzabalazo wethu esisibona isidingo sokuhlangana silunge sikusasa lengane zethu because asikwazi ukuphila njengabantu abafile because uma siphila sisaba ukufa, uma siphila sisaba ukuconfront i-status quo, sifana nabantu asebefile vele. Siyothina enganeni zethu, siyothina enganeni zethu, siyothenzana sayeka because sasisatshiswa abanye abafana ukuthi sihluleke noma sesibone ukuthi ubaba uMkhwanazi usengase sayidini lethu noma thina sesingase sayidini kababa uMkhwanazi still siyasaba. But enye into ebalekile le ukuthi na amaphoyisa asekhaya namasosha, mina nginezihlobo nabo umndeni nabangani abamasosha, abanye abamaphoyisa, bayazi ukuthi kufanele silwele ukuthi ilizwe alikho right. But uma sebesemsebenzini bangancama basibulale, besibulalela ukuthi bane salary. Noma singalwela ukuthi izingane zabo zingakhokhe esikoleni, ibona abafikayo baba bazo bazosishayela lonto. But iqiniso belazi indlela isystem ebole ngayo isebenzisa abanye bethu, yabo. So now nazi nina bobhuti bethu abamaphoyisa namasosha ukuthi uma siphila njengezigcila zabanye abantu kuyobe kusezandleni zenu because sisaba nina. Siyafuna ukurevolta against the status quo but sisaba nina. Abantu abaseParliament sisitshe sibakhethile besingaboni isystem ikwazi ukusebenzisa isenze sengathi siyabakhetha kanti siba pre-khethile. Sikhetha abantu that are pre-selected by the system. Sibabona ngokuthatha izinqumo ezihamba against the interest yethu, yabo. And njalo uma sithi sifuna ukulungisa lokho because inkinga zethu zibuyela back ekutheni sigavinwa obani kanjani. But uma sifuna ukuthi sizama ukulungisa lonto kufika nina kuqala nizosishayela lokho, ningancama nisibophe. But iqiniso lemsolo ukuthi nengane zenu ziyohlupheka. Ukuthi uyiphoyisa wena akusho ukuthi nengane yakhe izobe iphoyisa. Iyobe yiphara kanye neyami. Because mina mengizama ukulungisa ukuthi singabi na amaphara kusasa, wena ofikayo uzongishaya ungishayela ukuthi ukwazi ukuthola isalary because usaba ukuluza isalary. But isikhathi serevolution asikho ready ukuthi singathatha izibhamu siyolwa, but si ready ukuthi singakhe AUM yabantu abawoke abazokwazi ukuthi uma sithe siyohlangana eMlazi ebusuku namhlanje namajita, sizovuka kusasa kubona kathi besifikile sahlangana. Uma sithe siyohlangana eMbali kusasa namajita, sizovuka ebusuku kubonakala ukuthi besifikile sahlangana. Sakha abantu abanjalo. I-AUM is about execution, is about implementation. Angisho ukuthi soxabana namaphoyisa noma siwenza into ezingekho emthethweni, but sizozama ukwenza noma singafa sike endleleni yokuzama ukuthi babone nabazali bethu ukuthi asisathandi sikhathele. Ya sathandi sesikhathele. Ngoba samagwala ke yini sixhashazelwa lokho. Sixhashakela usamagwala. Samagwala siyasaba, but iyona into yenza ukuthi leyo manje fanele nigibele phezukwethu nosikhathele. Bafethu niqhubeke nokungitext sakhe le organization iyona kuphela impendulo yalento. Akusasiza ukuthi uyiphi party. Peace.